Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyabingelela inkosi yethu Jesu Kristu eyinkosi nomsindisi nomoya ongcwele. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo. Ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko kubo bonke abalalele. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, malingcoliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelelayo abasonayo. Ungasingenise ebulingweni, kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abazalwane nabantu abezwayo izwi lami njengamanje abalalele ukuba usheshise uthathe iBhayibheli lakho la lihlezi khona, noma iBhayibheli elikhona endlini, noma elikwi-app efonini, usheshise ulivule. Ungavumi ukuthi uphazanyiswe kulesikhathi samanje. Kube soba nokuqonda ngokuvula imibhalo, sihlole imibhalo kuze sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngobufakazi obutholakala kulo iBhayibheli ukuba uJesu inkosi nomsindisi empilweni zethu. Angihambi ngedwa ke njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu la umhlengi Zondi. Ngizonikela kuwe baba. Amen. Sibingelele bazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. ONkulunkulu ophilayo okwaphakade, owayekhona, okhona nozayo. Yilabo abakholwa kuye bathola ukuphila okuphakade. Yilabo abaphika imfundiso kaKristu bayalahlwa. Lokho kubhalwe phansi siyakholwa yikho. Yes Lord. Yilabo abanikiwe kodwa manje bazenzela umathanda, bayakuphuca nalokho okuncane abakunikiwe. Ngokuba umuntu uzokongeliswa ngalokho akusebenzile. Siloke sithula ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenamhlangabezi, ongenamonisi, ozakhele umhlaba nezulu ngamandla akhe. Akafuna emlekeleli, akekho futhi owazi ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Wonke umuntu ophilayo odaliwe udinga ukuhlakanipha kwaNkulunkulu ukuze apheleliswe. Siloke sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele ayibathumile, okuyibona baphatha izwi, badlulisa umbiko, bawushiya naphansi bobhalile ukuze sithole ulwazi likaNkulunkulu nathi sikwazi ukusindiswa. Namanje siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona, ngokuba uNkulunkulu wengafuni ukuthi sisindiswe, noma uNkulunkulu bengenalo uthando nomusa, ngaba sisekho, ngaba sisifica ngalesikhathi. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu usasinikile isikhathi sokuthi siphile. So ungathi uphila wena ucabanga ukuthi mhlawumbe uphila ngokuthanda kwakho, ungazikhohlisi nakancane. Siphinde sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abashiya nevangeli ukuthi bahambe bathule ubufakazi, balishumayele umhlaba wonke. Ngaphambi kokuthi umhlaba ubhubhe, ivangeli kufanele lishunyayeliwe, wonke umuntu alizwe, kungabi khona umuntu ozothi akalizwanga ivangeli. Emva kwalokho umhlaba yobe sowubhubha ke, bese kuyaqonyeliswa ke kwahlulelwe, esekuye uJesu Kristu esezohlala ehlalweni sobukhosi sakhe, ehamba nezingilosi zakhe ngenkazimulo kaYise. Bonke bayombona, zonke izizwe ziyakukhala. Wonke amadolo ayoguqa phansi, angikhathali noma ngabe unenkani edlula uSathane njengoyihlo wakho, noma ngabe unenkani edlula umprofethi wakho amanga, noma ngabe unenkani njengobaba wakho oyisangoma na wena usungumthakathi. Okusalayo yinye inkosi, and wonke amadolo azoguqa phambi kwayo.
uyathanda uthandi nemithi yakho uzofa uyishiye nezikhwama zakho lezi zizosha uyoshana zesihogweni ukufeba kwakho uyoshana kwesihogweni uma ungaphenduki lotshwala bakho uyoshana besihogweni legazi olichithayo uyobubhukuda kulona esihogweni okwangona phakade ke lokwechibo lomlilo ke manje libe ngeselona igazi njengoba ulibona ilamango aqambayo azokubhukudisa esihogweni konke okuphambene necebo likaNkulunkulu nalobuthabane bakho bukholela esihogweni ubhukuda khona esihogweni echibini lomlilo nendoda yakho lelilalana nayo iqamba amanga nithi nina nabantu besifazane noma nabantu besilisa ngabantu besifazane niyazikhohlisa uNkulunkulu udale kwakubili so siyambonga uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe wena ukuhlakanipha kwakho kuzophelela emhlabeni phela nje kanjalo akukho okudlula lokho so uNkulunkulu usinikile ithuba lokuthi ke sizwe indaba ezimnandi bathi ngesingisi good news gospel ivangeli intshumayelo indaba zomusa babiziwe abantu ukuba baphenduke and futhi ke akukho nokodwa okufihliwe ngeyokuvela konke okufihliwe uphambi kobuso bukaNkulunkulu yabona wena ndoda eshadile elala namanye amadoda uNkulunkulu uyakwazi lokho akufihliwe phambi kwakhe wena umuntu wesifazane ophingayo ushadile kodwa uyaphinga ufihlile kulabantu abaphambi kwakho kodwa uNkulunkulu uzumfihlele ingakho kuzomela uphenduke manje ucela inkosi ikuthethelele kusanesikhathi ngokuba uma kufika isikhathi sokufa wena usahlele emanyaleni uzofela esonweni nawe wena mfana noma ntombazane obulawa idamizwa nokufebe isikhathi simanje sokuthi wena ucele uxole enkosini uthethelelwe ukuze uthole ukuphila okuphakade ngokuba akukho nokukodwa okwenzayo ngisho ngabafihlela abazali bakho ukuthi wena uyisitabane ngisho ngabafihlela abazali bakho ukuthi wena udla iwunga ungabafihlela abazali bakho ukuthi wena ukhomba imali noma ngabe yini oyifihlile eyubonakala iphambi kwamehlo kaNkulunkulu akukho uNkulunkulu angakuboni konke kuphambi kwakhe so uyathanda uthandi ithi incwadi kwase kuba khona isihlalo sobukhosi esikhulu esasikhazimula ohleli phezulu kwaso ubuso bakhe babalekelwa umhlaba abutholelanga indawo kunjalo nokubuya kwendodana yomuntu kuyokhanda izizwe kuyobe sekuvulwa incwadi yokuphila ziyovula zonke incwadi kodwa neyokuphila kuyobe sekumele kutholakala igama lakho phakathi kuyona uma lingatholakala igama lakho encwadini yokuphila maye kuwena maye kuwe ngokuba ukuphila kwakho kube yize uthande kakhulu imali ngaphezulu kaNkulunkulu umntwana namhlanje omunye umfowethu esizwana naye engimaziyo ingane yakhe ihlala nayo ngifundisa iBhayibheli namhlanje ibingayanga esikoleni ndiyayibuza why wayanga esikoleni ethi kuthiwa namhlanje uJesu uyile usuka khuphula ngayo ezulwini ngithi mina kusho ba ithi kusho uthisha ngithi mina uthisha ufike umbuze uthi kuphi lokho eBhayibhelini haleluya ngoba phela yonke into ekhulunywayo nifundisa ingane amanga ingane bese zihlala emakhaya zihlaliswa ngamanga emakhaya othisha ngathi mina bekuba nenkinga nalento oyishoyo uma umbuzo ukuthi kuphi lento eBhayibhelini engafuni ukutshela umtshela ukuthi uthe uma lumhlengi nimbize yena khona ezokuchazela yena ngoba uyayiphikisa yonke lento enisho ukuthi amanga ubatshela ukuthi banifundisa amanga ngitshele kanjalo ingane
yathi pho inamba yakho ngathi inamba ungakhathazeki mase ukhulumile nabo bathi bafuna ukungibona ngizoze maybe bengafuni ukungibona bayazazi banamanga ezo lonto le ukuba iBhayibheli yonke into ibhalwe yacaciswa akushiwongo le namhlanje angazi mhlawumbe ukhona waziyo umuntu engasitshela ukuthi namhlanje njengoba kumhla namhlanje 26 mhla ka 26 May 2022 futhi uJesu Kristu wakhushwa namhlanje wayezulwini asikwazi lokho akubhaliwe futhi eBhayibhelini ukuthi uJesu Kristu waze namhla 25 December akubhaliwe lokho eBhayibhelini asikwazi lokho sazi ukuthi ngenyanga yesithupha ukuthi uJesu Kristu uthoshwa kwafongo lesihlalo kwafongo ngomsombuluko asikwazi lokho akubhaliwe eBhayibhelini sikuzwa ngani manje uJesu Kristu weza uzosikhulula emthethweni wathi nje into ekumele sigcine isidlo sakusihlwa kuphela into ekumele sigcine isabatha iphasika indaba zayo yonke lento lenezayo nina oKhisimusi asiyazi yini nenza imfundiso ezifundwa abantu yayizo lonto leyo incwadi yamaRoma yamaHebheru ithi sigade singadukiswa imfundiso zabantu thola incwadi leyo uma uzokwazi ukuyithola ngokuba ziningi imfundiso ezikhona la nobani uqhamuka neholiday lakhe khona iholiday laMandela khona iholiday lezitabane khona iholiday lamalungelo abantu futhi le maholiday lawa anoxhaso phakathi yonke into abayenzayo iyacwasa phakathi khona iShaka's Day bathi Heritage Day mekuthi kwakuyiShaka's Day kwakuyiholiday labantu abamnyama bashintshe bathi Heritage Day khona uzofaka wonke umuntu haleluya yayibo lonto le ukuhlakanipha kwabantu wonke lokho utshele mina njengomuntu osindisiwe yonke into ekumele ngiyenze esho umuntu kufanele ngiqale ngibheke udle lonto leyo esiyenzayo esibungazayo ayiyona imfundiso yamadimoni imfundiso kaSathane ngoba kufanele ngibheke eBhayibhelini ukuthi ikhona yini uma ingekho eBhayibhelini wayimele ngizixaka kwenza into uNkulunkulu angayishongo ngicelebrate uChristmas ubani uChristmas ubani uChristmas yini adume ngayo yini abaluleke ngayo kumele ngimcelebrate anifuni ukucelebrate uNkulunkulu ngokugcina imiyalelo yakhe nifuna ukucelebrate zonke izinto lezo Valentine nyawa celebrate Valentine lezi nsuku namaholiday akhuthaza ukufebe amen ukuthi abantu bafebe balale bengashadile abanye baphinge yini bathi Pride Month iPride Month inyanga yezitabane ni celebrate ukuthi abafana balala nabodwa namadoda alala nawodwa niyazibona ukuthi nikhohlakele nohulumeni wenu nonakele yini enifundisayo niqethe nifake ivatho nithi nigcina iphasika sasakhishwa ephasikeni nina nisagcina iphasika nikhombisa wona ukubonakala nokuthi anilandeli iBhayibheli nabafundisi benu laba baniholayo baniholela khona ekufeni ngoba banigcinisa izinsuku ezingafanele celebrate Passover celebrate Passover I celebrate Passover uma ufuna ukwenza ukujabulisa uNkulunkulu gcina imiyalelo yakhe ebhalwe eBhayibhelini phela niyakuhlela emajointini mosha isikhathi emajointini yethola incwadi haleluya ngicela enye efana nayo Olubheke lefana nayo bathi ngiyayifuna le ncwadi ngoba ngithi lapha ku-chapter 12:13 ungabe uyifuna lo ncwadi uthi ifana nayo ngizwe incwadi kumaHebheru isahluko sesithathu ivesi yokuqala ngakho-ke bazalwane abangcwele enihlanganyela ukubiza kwasezulwini qaphelani umpostoli nompristi omkhulu wesivumo sethu uJesu oyethembeka kuyena owamisayo njengoMose naye
owayenjalo endlini yakhe yonke, ngokuba lowo kwathiwa ufanele inkazimulo enkulu kunoMose, njengalokho oyakhile indlu enodumo olukhulu kunendlu. Le ncwadi le iyaya ngakhona iyona, kodwa ke ngizoyichaza oyiphinde khona uzobachaza esi15. Ngakho ke bazalwane abangcwele, Yes sir. enihlanganyela ukubiza kwasezulwini, Thina njengabazalwane ababiziwe ukuhlanganyela kwasezulwini, qaphelani umpriest. lalela, umpriest uMoses wayomprofeti, uJesu Kristu ungumpriest, umpostoli, ungumprofeti, uNkulunkulu uyindodana. Lalela, uMoses waphathiswa umthetho, uJesu Kristu unikiwe umthetho wonke. Yezwa lonto leyo mchaza ukuthini? Methi unikiwe uJesu Kristu, uthi ke kwincwadi yaMathewu chapter 28 verse 18, ungayibona uthi ke konke nginikiwe, umthetho wonke ngunikiwe ezulwini nasemhlabeni. Hambani ke manje niyokwenza abafundi, khuluma nabafundi bakho uJesu Kristu abapostoli. Hambani ke manje niyokwenza abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise, egameni leNdodana, egameni likaMoya Oyingcwele. Wonke lawo magama athi Jesu Kristu. So njengoba unikiwe umthetho, kubonakala lokho ukuthi wonke lamagama athi Jesu Kristu. Uma uPetru esethi abantu babhaphathiswe, ngokuba lapho ebanika khona umyalelo basuke bengakobhaphathiswa abantu. Kodwa ke uma sebebhaphathiswa kwincwadi yezenzo chapter 2 or isahluko 2 verse 38, seyigcwaliswa ke incwadi ngokuba konke kufanele kugcwaliseke ngokwencwadi. Uma abantu sebezisola sebebuza ukuthi ke bazalwane madoda sokwenza njani na, sebahlabekile enhliziyweni, athi uPetru, phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelela kwezono zenu. Yizona lonto leyo. So usho njalo ke uma ethi uJesu Kristu ke amandla wanikiwe wonke ezulwini, uMoses wayenika umthetho, uJesu Kristu unikwa amandla. Yizona lonto leyo. So uma incwadi ngale ithini, oyiphinde futhi sibacacisela ukuthi isho ukuthini lento le ngokusokwahlukanisela phakathi kwe-Old Testament ne-New Testament. Ngakho ke bazalwane abangcwele, Yebo, enihlanganyela ukubiza kwasezulwini, sihlanganyela ukubiza kwasezulwini. Thina into esilethayo emzimbeni kaKristu sibizelwe ezulwini. Ukubizwa kwethu sibizelwa ukuthi size kule gospel le, silandele sithobele umyalo kaNkulunkulu, ingoba kufanele silibone izulu, ngokuba ithi incwadi yilowo nalowo owenza intando kaNkulunkulu uyena oza kudla ifo lombuso kaNkulunkulu. Ithi incwadi ningadukiswa ngokuba ifele nabadakwayo, abaphuzayo, abakhonza izithombe, abadlongulayo ngeke baze banamukele noma baze banuke ifa lombuso kaNkulunkulu. Amen. Amen. Kepha yilabo abenza intando kaNkulunkulu, yibona abazokwamukela noma bazodla ifa lombuso kaNkulunkulu. Amen. Yezwa indaba. Yes, Lord. So uma sibiziwe, sibizelwe ekutheni sihambe kuKristu. Yes, Lord. Yezwa lonto leyo. Ophinde ifundi ithini? Hallelujah. Ngakho ke bazalwane, Yebo, abangcwele, yes sir. enihlanganyela ukubiza, Abazalwane abangcwele, awukwazi ukuthi wena uzothi ungcwele ekubeni awuyenzi intando kaNkulunkulu. Yezwa lonto leyo. Ngokuba incwadi kaJohane chapter 15 verse 9, uJesu Kristu futhi uyagcizelela ngokuba ufuna kwenzeke sure noma kuqinisekiswe ukuthi abantu bayaqonda ukuthi kusho ukuthini ukuba kuKristu. Yezwa lonto leyo. Uthini incwadi? Incwadi ngokukaJohane isahluko 15 verse 9. Yebo. Njengalokho ubaba engithandile. Yabona ubaba uthandile uKristu. Njengoba ubaba ethandile uKristu, umnike wonke amandla.
wonke awulalela bethi umnike wonke amandla okusho ukuthi ayikho into engakaze ayenze uJesu Kristu uNkulunkulu angafuni ukuthi ayenze noma uNkulunkulu afuna ukuthi ayenze uzoyenza leyo nto leyo ngokuba umnikile amandla. So ingakho uJesu Kristu athi ke angizenzeli lutho mina ngokwami. Akukho engizenzela kona ngokwami. Kodwa ubaba ongithumile. Ngoba lokho ubaba akubonayo uyangibonisa. Lokho ubaba akwenzayo nami ngiyakwenza. Yenza lonto leyo. So uma ethi kanje uJesu Kristu njengalokho ubaba engithandile yebo nami nginithandile naye usithandile ngokuthi ke ukuze sifundiswe asinike nje sikhuluma ngomusa sikhuluma ngokuthi ke sinikiwe isikhathi sokuthi siphenduke igospel ikhuluma ngokuthi ke kufanele siphenduke ayikhulumi ngenye into hlalani othandweni lakhe uKristu qhubeka haleluya uma nigcina imiyalo uma sigcina yini imiyalo yami sifanele ukugcina imiyalo kaKristu niyakuhlala othandweni siyakwazi ukuthi sihlale othandweni uma sigcina imiyalo ngeke sikwenze lokho singagcina imiyalo iyasitshela kahle nje ukuthi ungaphindi ungabulali ungatshontshi ungaqamba manga ungabe ufakazi wamanga hlonipha uyihlo nonyoko thanda uNkulunkulu ngomphefumulo wakho nangengqondo wakho nangenhliziyo yakho yonke. Yayizwa lonto leyo ungafebi ungadakwa ungakhonzi izithombe munye uNkulunkulu losimshumayelayo uKristu gcinani imiyalelo kaKristu njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba njengoba naye enza intando kaNkulunkulu ngihlala othandweni lwakhe. Uthando imiyalo ukwenza intando abantu baya confused ukuthi yini intando kaNkulunkulu ukusibe ngcwele ukuba ngcwele ukuthi ukugcina into esho uNkulunkulu njengoba injalo uma ungayenzi wena awukho ngcwele wena no awukwazi ukuthi ungathi ungcwele wena ekubeni uthakathi ubathilithi no awukwazi ukuthi ungathi ungcwele wena ube ku-pulpit ube ufeba ube wena uyisitabane awukwazi ukuthi uzothi ungcwele wena umuntu wesifazane ube ku-pulpit awukwazi ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaNkulunkulu uyena lowo obhuti wami nosisi wami uJesu Kristu. Uma ungayenzi intando kaNkulunkulu uma ungayigcini imiyalelo kaNkulunkulu wena uyena kaNkulunkulu. Ithini incwadi? Haleluya. Njengalokho ubaba engithandile yebo nami nginithandile hlalani othandweni lwakhe. Fanele sihlale othandweni lokugcina bethiwa ke fundani ukuthandana thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda nawe ukwazi lokukhulula emthethweni ngokuba ke ngomthetho omdala kwathiwa ke nizwile ethiwa ke othanda umakhelwane wakho uzonda isitha sakho kodwa mina ngithi ke othanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda uJesu Kristu. Qhubeka le ncwadi le yamaHebheru sizwe ukuthi uthini. Haleluya. Ncwadi yamaHebheru uzoya lapha esakhiwo bangizikitholile hamba ke ncwadi yamaHebheru chapter 3 lapho ufunda chapter 2 chapter 3 chapter 3 yes. Ngakho ke bazalwane abangcwele yebo enihlanganyela ukubizwa kwasezulwini sihlanganyela ukubizwa kwasezulwini qaphelani umpostoli nompriest omkhulu. Siqaphele bani? Umpostoli nompriest omkhulu. Umpostoli nompriest umpostoli nompriest uJesu Kristu lo omkhulu wesivumo sethu uJesu yena isona isivumelwane ngokuba isivumelwane esisha. uAbraham waba isivumelwane sokusoka uMoses waba nesivumelwane noNkulunkulu sePassover nelithi Pasika. uJesu Kristu unesivumelwane sethu sokuthi ke uma thina sesikhumbula yena asodla isidlo sakusihlwa. Isidlo sakusihlwa isona sivumelwane lesegazi nomzimba wakhe oyisinkwa ezolonto leyo. Iwayini haleluya li represent igazi likaJesu Kristu.
umzimba kaKristu urepresenta isinkwa noma isinkwa sirepresenta umzimba kaKristu. So uma ke ebusuku noma ngo7 noma ngo8 ebusuku selishonile ilanga sihlangene siba ngcwele, ngithatha mina isinkwa ngisibusise ngithi mina thathani la thabathani nidle lokhu kumzimba wami oyihlabelo lesivumelwano. Mase ngithi ke ngiphinde ngithathe futhi ke newayini ngiphinde ngilibusise nginike ngithi thabathani la niphuze lokhu kuyigazi lami okuyisivumelwano. Lokhu ngeke ngisawasho uJesu Kristu, lokhu angisakuphuza nani manje, ngiyoze ngiphuze nani kabusha ezulwini. Yayizonto leyo. Uphinde uyafakaza lapha kumaHebheru isahluko sesine verse 14. Ngakho ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu. Untejala ukuthi umpristi omkhulu kakhulu lalela. Ngesikhathi esidala kwakunabapristi. Kwakunabapristi, labo bapristi labo abakwazanga ukwenza lento ezoJesu Kristu. Ngoba kwakhona abapristi, mase kwakhona umpristi omkhulu. Njengoba kwakhiwe itabernacle. Itabernacle yayakhelwe ukuthi ke uma ke abantwana bakaIsrael bona khona indawo abangakwazi ukuyeqa. Yes Lord. To the holiest of holies, or the holy of holies. Kuthi indawo engcwele kakhulu abangakwazi engakwazi ukungena nomani. Yangena umfundiso omkhulu kuphela kanye ngonyaka. Engcwele co. Ingcwele kungangena umuntu. So ngesikhathi uJesu Kristu ebethela esiphambanweni. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Ngesikhathi uJesu Kristu ebethela esiphambanweni ekhala ethi Eli lama sabachthani. Okungukuthi ke uNkulunkulu wami ungishelani na? Uma kuphuma umphefumulo kuyena. Ushona phansi emgodini. Kuqhakeka iveyili ukuphuma komphefumulo ngoba uJesu Kristu usangenile kule ndawo yabangcwele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngoba njengoba ngene le ndawo yabangcwele akekho oseke wafa njengoba uJesu Kristu efemsulwa. You understand? So uJesu Kristu uyisihlabelo okuyena oqala owaba umpristi omkhulu owangena ngale ngendawo yabangcwele. Ngoba abantu abangakwazi ukungena kuyona wasivulela indlela ukuthi nathi sizokwazi ukungena kuyona uma senza lento ayishoyo phansi eBhayibhelini. Yayizonto leyo uthi wangena kanye. Angena manje njengoba sangena kanye asisekho isidingo sokuthi ke kuloko kuhlatshelwa abantu noma ke kuthiwa ngumfundisi ohlabela abantu ukuthi baxolele izono. Ngokuba ke izono zethu zaxolela ngoKristu. Yes Lord. Imhlatshelo ayisadingeki. Hallelujah. Izono zethu zaxolela ngoKristu. Yes Lord. Angisho ukuthi ke noma uyisona izono zakho zixolelwe, no. Lokho kusho ukuthi ke lento le enzeka Kristu njengoba abayisihlabelo esiphelelisiweyo. Kusho ukuthi ke uma nathi sifuna ukupheleliswa kufanele senze njengoKristu ukuze singene emngcweleni. Yayizonto leyo. Ngokuba ke ngaleso sikhathi kwamele abantu bahlabe unyaka nonyaka ngokuba unembeza wabo wawusakuhlalele. Awuya kwencwadi yamaHebheru chapter 10. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Gijima chapter 10 from verse 1. Sifuna batshengise ukuthi ke ikuthini lento le. Incwadi kumaHebheru isahluko 10. Yes sir. Verse 1. Hallelujah. Yebo. Ngokuba lokhu umthetho onesithunzi sezinto ezinhle. Umthetho ophethwe uMose wawunesithunzi sezinto ezinhle ezazizakuza ezizayo ungesiwo umfanekiso ngqo. Kusho ukuthi manje yini isithunzi umfanekiso ngqo uKristu. Yingakho uKristu akwazi ukungena endaweni yabangcwele kanye. Ungeze waba namandla ngemihlatshelo enikelwa njalo iminyaka ngeminyaka. Ngoba umthetho wawunani? Awuphindi. Hallelujah. Ungesiwo umfanekiso wawo uqobo. Ungeze waba namandla ngemihlatshelo enikelwa njalo iminyaka ngeminyaka. So umfanekiso ngqo angeke senzelwa lento ukuthi ke uhlatshwe unyaka nonyaka. Ngokuba ke uhlatshwe kubi kanye alengise usibambanweni jabuka iveli phakathi nendawo angene noma isiheqo angene endaweni yabangcwele. Njengoba ngene endaweni yabangcwele okusho ukuthi ke lemhlabelo lebe kade yenziwa abantu bakaIsrael
Yes, Lord. noma amaJuda Yes, Lord. ngeke isenziwa isafuna kanti ngokuba ke usetholakele okuyena yabona lalela mekuthiwa ke kwabhekwe ezulwini Yes, Lord. akatholakalanga kwabheka emhlabeni akatholakalanga incwadi yamasambulo chapter 5 kwafuneka lo muntu ozokwazi ukuthi avule le ncwadi le engcwele angene engcwele yokungcwele umuntu oyemsulwe ephelelisiwe mekuthiwa akatholakalanga kwaze kwaqhamuka indodana eyayikhona eqaleni kuNkulunkulu iyona le Incwadi isambulo isahluko sesihlanu. iyona le Verse 1. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi elotshiwe ngaphandle nangaphandle ngaphakathi nangaphandle inamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Ngase ngibona ingilosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, ngubani ofanele ukuvula le ncwadi yokuqala? haleluya lalela Amen. ingilosi yakhala kakhulu le ncwadi yayihleli ngokwesokunene sikaNkulunkulu kungekho umuntu okwazi ukuyivula uMoses akakazange ukuyivula le ncwadi le uAbraham akakazange ukuyivula le ncwadi le uDavid akazange ukuyivula le ncwadi le uSolomon azange azakwazi ukuyivula le ncwadi le uJohane akazange azakwazi ukuyivula le ncwadi le uJoshua azange. Hallelujah. You understand? So yasikhala kakhulu ingilosi ethini Amen. Kubani ofanele ukuvula le ncwadi nokuqaqa izimpawu zayo na? yathi ingilosi ubani ofanele yathi ingilosi ubani ofanele yiloko oprofethwa ngaye incwadi engaye kuphela akekho omunye ongakwazi Kwakungekho namunye ezulwini. lalela ngokuba abantu abajalile uNkulunkulu bonke abakwazanga kusukela kuAdam Yes, Lord. kuza kuMoses Yes, Lord. kuza kuJoshua kuza kuCaleb Yes, Lord. kuza kuIsaiah uJeremiah Yes, Lord. oJona bonke Amen. abantu abajalile abakwazanga Yes, Lord. uNkulunkulu wathi ke ngizothathela isinqumo sokuthi ke kuze mina ngqo manje ngizoza mina enyameni ngizozenzela lento ngizoyakha inyama engizongena kuyona ngihlale kuyona ngenze ngibakhombise ngibakhiphe ezonweni zabo ngamandla ami ngibakhombise ukuthi bazophuma kanjani. So uma incwadi ke ithi wakhala kakhulu ingilosi yathini Hallelujah. Kubani ofanele ukuvula le ubani ofanele ukuvula le ncwadi le nokuqaqa izimpawu zayo na? nozoqaqa izimpawu zayo na Kwakungekho namunye kwangekho namuntu ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Lalela-ke usabambeka nje le ncwadi hambe kwencwadi kaJohane chapter 1 from verse 11 from verse 11 from verse 11 noma aqala kwencwadi yaMathewu bese uya kule ncwadi leyo le ncwadi yaMathewu chapter 1 verse from verse 21 gijima incwadi ngokukaMathewu isahluko sokuqala verse 21. yes sir. Hallelujah. Uza kuzala indodana. Umuntu wesifazane uMaria wathi uzozala indodana. Uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi izoqanjwa igama lokuthi uJesu. izoqanjwa igama lokuthi uJesu kusho ukuthini ngokuba nguye oza kusindisa abantu bakhe. ngokuba yena uJesu uza kusindisa abantu kuphi bakhe ezonweni zabo. You understand? Hallelujah. Uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ngezonto leyo ukuba ke lesiprofeto lesi sasifikile kuIsaiah safika kuIsaiah sasifika kuMaria safika umoya ingcwele sesogcwalisa isiprofeto ezonto leyo siyabe sesidosiwe isiprofeto siyafika kwincwadi kaJohane chapter 1 chapter 1 ncwadi kaJohane. Yes, Lord. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko sokuqala. Yes sir. Iverse funa verse 11 verse 11. Hallelujah. Weza kokwakhe abakhe abamamkelanga. So le ndodana leyo ethiwa ke ekamoya ingcwele ngale ethola uMaria ezosindisa abantu igama la uJesu okungukuthi uNkulunkulu nathi izonto leyo iyona le ncwadi esambulo ethi ke
kwabuzwa umbuzo wathiwa ke ubani ongakwazi ukuvula le ncwadi le akutholakala nganoyedwa umuntu so kuyo le ncwadi le ethi ke wezwa kwabakhe uchapter 14 ithi hallelujah I mean chapter 1 verse 14 ithi ulizwi incwadi ivangeli ngokuka Johane yes sir verse 14 yebo ulizwi waba inyama izwi ngokuba ke akekho watholakala ozevula le ncwadi le yes lord ulizwi uNkulunkulu abona siyathatha sibabeke hambe ku verse 1 hallelujah ekuqaleni wayekhona uma kuthi aqalwa khona ulizwi lowo uNkulunkulu yes lord ulizwi hallelujah ulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye nguNkulunkulu hallelujah yezonto le ekuqaleni wayekhona ulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye nguNkulunkulu yena lowo waye kuNkulunkulu lalelake ku verse 14 ithi ke ulizwi weze enyameni incwadi yokuqala kaMose ethiwa uGenesis incwadi kaGenesis ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba ekuqaleni ulizwi wadala izulu nomhlaba umhlaba uyihlane elingenayo ongekho lutho emhlabeni kwakungubumnyama phezu kodwa kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka umoya ufunguza kaNkulunkulu phezu kwamanzi esekudale konke amen ezonto leyo so manje la ke sengifasisana ngencwadi sifuna ke ukuthi niqonde njengoba ke ngale kuthiwa ulizwi weze enyameni uma eze enyameni kwincwadi esambulo uhambe kuyona hallelujah njengoba ulizwi eze enyameni kwangatholakala umuntu ezulwini nasemhlabeni uNkulunkulu wasezethele inyathelo ukuthi ngizoza mina emhlabeni kube mina engizosindisa abantu bami ingakho kuthiwa ke lalela kwincwadi kaJohane ufuna ufunde uverse 14 babona ukuthi ke njengoba ifikile ulizwi waba inyama yebo wakha phakathi kwethu wenza njani waba inyama wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe ezona ulizwi hayi hallelujah ima hallelujah glory to God ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu thema sakhile phakathi kwethu masibonakala inkazimulo emsebenzi eprofethwe ngayo ukuthi uzoyenza hallelujah glory to God usindisa abantu njengoba ke kuthi uzozalwa yena kuyise ezonto le egcwele umusa neqiniso ugcwele ini umusa neqiniso uma ke isho njalo incwadi ithi ugcwele umusa neqiniso hambe ku chapter 3 verse 12 wayo le ncwadi kaJohane so phinde sibuyele ngale ncwadi esambulo incwadi yamaHebrew siqhubeke asiqedile phela kufanele senze sure ukuthi sithatha iscripture sakwi-Old Testament nakwi-New Testament zenze into ayi-one ngokuba uNkulunkulu munye laba bathi banoNkulunkulu abathathu ba-confused izona nto leyo incwadi ngokuka Johane yes sir isahluko 12 yebo verse 1 yebo ngakho kuseyizinsuku eziyisithemina ke chapter 3 verse 12 chapter 3 verse 12 incwadi ngokuka Johane isahluko sesithathu incwadi kaJohane isahluko sesithathu verse 12 yes sir nxa nginitshelile uJesu Kristu ukhuluma noNikodemu uthi nxa nginitshelile ngokwasemhlabeni okomhlaba yes sir kanakholwa bathi anifuni ukukholwa yiko nayo ngifundisa ngona ngomhlaba ningakholwa kanjani ngizobona kanjani izinto zikaNkulunkulu uma nginitshela okwasezulwini ukuba ke uNkulunkulu kufuna ukuthi uzwe ngomoya ungezwa ngenhliziyo ungezwa ngamadlebe enyama ufuna ukuzwa ngomoya ufuna umoya uphole hallelujah glory to God akekho owenyukele ezulwini kuphela yena owehla ezulwini ngaphandle kwalowo owehlile ehlele emhlabeni eqhamuke ezulwini indodana yomuntu kuphela uve 16 uthini hallelujah uzohamba uyifunde uhambe ugcwalise amen hallelujah verse 16 yes sir ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe uNkulunkulu usithandile ngalolu hlobo lolu lokuthi ke waze wanikela ngendodana hallelujah yakhe hallelujah ezelwe yodwa hallelujah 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 God understand hallelujah hallelujah uNkulunkulu walithanda izwe hallelujah hallelujah kangaka waze wanikela ngendodana hallelujah yakhe wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa izelwe uMaria indodana yakhe
yona yodwa akekho omunye ophinde wazalwa njengomuntu Yesu Kristu akekho omunye ophinde wavela emhlabeni njengo-Adamu akekho omunye ovela emhlabeni njengo-Eva bathatha kuphela Adamu wathatha enhlabathini u-Eva wathatha kubhambo lendoda uJesu Kristu wakhiwa umoya engcwele esibelethweni somuntu wesifazane haleluya glory to God akekho omunye uyena kuphela indodana ezo nto leyo ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi. lalela-ke hambe kwincwadi yamaroma chapter 1 hambe kwincwadi yamaroma chapter 1 from verse 2 incwadi amaroma isahluko sokuqala yes sir verse 2 yebo no qala from verse 2 yes sir hallelujah alethembisa ngaphambili ngabaprofeti verse 1 yebo uPaul inceku kaKristu Jesu uPaul inceku kaKristu Jesu ngokuba wayibona inkazimulo ivangeli wathatha kuKristu uqobo lwakhe uPaul wathatha kuNkulunkulu ivangeli akasifundiswanga umuntu wanikwa umoya engcwele ivangeli umpostoli obiziweyo nohlukaniselwe ivangeli ubiziwe wathi ehambe eDamaseko kwabanyeke kuyena wabizwa ukuthi azoshumayela ivangeli athwale umthwalo ade uthwesa bona balalo ndlela so manje into ebizelwe yini ubizelwe nohlukaniselwe wabelwe unikelwe ivangeli likaNkulunkulu likaNkulunkulu ukuze alithembise uNkulunkulu evangeli walithembisa ngaphambilini kudala ngaphambi kokusekela komhlaba abaprofeti bakhe wabanika the same lizwi emibhalweni engcwele kule mibhalo esifundayo kwi-Old Testament yaNkulunkulu oyedwa lo niza nokuthi-ke ushembe uNkulunkulu ushembe uJehova nikhohlakele lina ngosihogweni noshembe. Do you understand? mayelana nendodana yakhe ayidakha esibelethweni sikaMariya eyavela enzalweni kwinzalo kaDavide ngaphansi kwenzalo kaJosefa lalela uJosefa uqhama ngaphansi kwenzalo kaDavide uDavide uqhama ngaphansi kwesizalo sikaJese uJese uqhama ngaphansi kwesizalo sikaJuda haleluya glory to God haleluya uJuda uphuma kuIsrael. You understand? Haleluya bese lento leyo ngokwenyama uqhamuka ngokwenyama njengendodana eyabonakaliswa ngamandla kodwa-ke yena wavezwa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu eyabonakaliswa ngani haleluya ngamandla yes Lord ukuthi yona iyindodana kabani kaNkulunkulu ngokomoya amen haleluya amen haleluya ngokomoya uzuyizwa lento le wobungcwele uma wena ungekho emoyeni uziqonde lento le uma ungaziqondi into zikamoya uma uholwa inyama noma ngathi usukholwe iminyaka o5 o10 o15 uma ukuthi wena umoya uNkulunkulu akwambulele lezi zinto lezi usafuna ukuthi wena fast uthandaze ucela uNkulunkulu umnxusa uNkulunkulu ukuthi-ke angibulele izinto zikamoya ukuze uzothi uma ume phambi kwabantu noma ukhuluma ngezwi uma uzwa izwi ukwazi ukuzwa izinto zikamoya ukuba uNkulunkulu uyabambulela labafuna ubambulela uyaba nomusa labafuna uba nomusa kubona. Understand? eyabonakaliswa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu wabonakaliswa ngani ngamandla ingakho incwadi kaMathewu ukuthi umandla wanikiwe ingakho incwadi kaMahebheru ikhuluma ukuthi-ke uyena kuphela okwazi ukuthi-ke avule hambe ngekuyona incwadi kaMahebheru manje isambulo chapter 5 le khona-ke kuyena ekumele avule imibhalo avule incwadi. Yes sir gijima ngase ngibona esandleni sobunene sakhe owayehlezi esihlalweni sobukhosi incwadi elotshiwe incwadi ebhaliwe ngaphakathi nangaphandle inamatheliswe ibhayibheli understand ibhayibheli laba khona ngaphambi kokuthi libhalwe phansi ngoba ibhayibheli libhalwe ezulwini konke okubhalwe ngaphakathi eBhayibhelini kubhaliwe ezulwini ingakho uma ungayigcina imiyalo yaNkulunkulu uyohlola ngeBhayibheli. Haleluya glory to God ukuba-ke imibhalo yonke iyovulwa uma ivula imibhalo igama lakho lingatholakali encwadini yokuphila wena esihogweni yayizwa loo nto leyo. Haleluya glory to God. Yes sir haleluya amen. ngase ngibona esandleni sokunene sakhe esihlalweni sobukhosi incwadi elotshiwe ngaphakathi nangaphandle inamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Yes sir
ngibona ingilosi Ngase ingilosi. enamandla Ingilosi enjani? Ingilosi enamandla. Imemeza ngezwi elikhulu. Yes sir. ethi ngubani ofanele ukuvula lencwadi le? Ubani? Nokuqaqa izimpawu zayo na. Yes sir. Ubani ofanele? Kwakungekho na Akutholakala noyedwa umuntu ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba akekho otholakala owanamandla okuyivula incwadi ukuze abuke phakathi akekho. Eyinto le ingakho uJesu Kristu aqhamuka wakwazi ukungena endaweni yabangcwele. Hallelujah, glory to God. Ngokuthi ke afike sibambanweni uNkulunkulu asikhombisa ukuthi singena kanjani emngcweleni kanye. Singena kube kanye emngcweleni. Ingakho ke uma wena sobhabhatisiwe wasindiswa wayazi indlela kaNkulunkulu wahamba waqhubeka wohlala esonweni kukubi kakhulu kuwena. Kubi kakhulu kuwena. Understand? Ngokuba manje wena usungcolile. Ungcolile. Gijima. Ngakhala kakhulu. Yes sir. Ngokuba kungafunywananga namunye ofanele ukuyivula leyo ncwadi abuke kuyo. Omunye wamalunga wayesethi kimi. Omunye wamalunga wayesethi ungakhali. Bheka. Bheka. Inqobile inyama yesizwe sakaJuda uJesu Kristu. Impande kaDavide. Impande ingakho incwadi yamaRoma ithi ke ngokwenyama uqhamuka ozalweni. Yes God. LukaDavide. Ngokwenyama. Ngokuba ke kuprofethiwe ngaye ukuthi ke uDavide okhaleni lakhe uhlala sobukhosi angeke size siphele ngoba incwadi yaIsaiah chapter 9 isho njalo. Yes, ungafunda lo ncwadi hambe kwencwadi yaIsaiah chapter 9 verse 6 or verse 7 noma sikhathi from verse 6 uhambe nayo uyophuma verse 7 bese uyaphinda buya sobhala ngapha kwencwadi yesambulo bese siyabuya sencwadi yamaHebheru sibachazele ngobupristi obukhulu ukuthi kusho ukuthini ukuba umpristi omkhulu kaKristu. uMoses wayengumprofeti ethembekile ngezwi ukuthi ke afundisa abantu umthetho kaNkulunkulu kodwa ke wengenawo amandla okungena endaweni yabangcwele. No. Akakwazanga. Ngokuba ke uMoses wabe waholwa inyama naye wenza izinto zenyama waphambana nomthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu akamfuni umuntu ophambene. Ingakho ethi ke usinikile umusa ngokuba ezulwini uthi angene lutho olungcolile. Isaiah 9:6. Hallelujah. Incwadi ngokuba Isaiah isahluko 9 verse 6. Ngokuba sizalelwe umntwana. Uzalelwe umntwana. Siphiwa indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Negama lakhe luyakuthiwa. Igama lakhe uqaphelisisa igama lakhe. Umluleki omangalisayo. Umluleki uJesu Kristu wafika ufundisa abantu. Umuntu omluleki uyafundisa. uNkulunkulu onamandla. Njengoba sithi uNkulunkulu onamandla, methi uNkulunkulu ke wenze enyameni. Methi incwadi ke uJesu Kristu unikiwe amandla ezulwini. Asemhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Uma isho njalo incwadi hamba kakhulu qhubeka ufunde lapha. Hallelujah. Unikiwe amandla. Kuthi uNkulunkulu onamandla. Uma esuthi Jesu Kristu ke uNkulunkulu ubaba ukimi nami ngikubaba. Ngokuba yini? uNkulunkulu umenzisa intando yakhe uJesu Kristu uyavuma ukuthi enze intando kaNkulunkulu. Uyena ingakho kuthiwa ke uNkulunkulu onamandla ngokuba ke igama lithi Kristu ligcotshwe ezulwini. Igama likaNkulunkulu lelo. Gama Jesu Kristu uNkulunkulu onathi ogcotshiweyo. Kuthi ke inyama indodana umoya okuyindodana uNkulunkulu. Ezonto le. Hallelujah glory to God. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Negama lakhe luyakuthiwa. Umluleki omangalisayo. Hallelujah. uNkulunkulu onamandla. Umluleki omangalisayo uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu uyise ongunaphakade. Yes sir. Inkosi yokuthula. Inkosi yani yokuthula. Ivangeli elishumayelayo elokuthula endlela ukuthula lelishumayelayo ukuthi abantu babuyele kulungeni. Ivangeli lokuthi ke makube khona ukuthula emhlabeni wonke jikelele. Yes sir. Umbuso uyakuba mkhulu. Ukuthula kungabi nakuphela. Esihlalweni sobukhosi. Yayizwa ke lento ngifuna ukuyisho mina. Ukuthula ngeke kuze kuphele kuphi? Esihlalweni sobukhosi. Esihlalweni sobani? Sobukhosi. Bukaba sikaDavide. Yayizwa lento leyo. Sihlalo sobukhosi sikaDavide. Nasembusweni wakhe. Ukuze kuqiniswe. Usekelwe. Yes sir.
ngokwahlulela uqiniswe usekelwe usekelwe umbuso ngobani ngokwahlulela unjani nangokulunga nangokulunga uwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade into yaphakade ingakho incwadi yasambulo ngale ithini hallelujah enye into before ngifike lencwadi yasambulo khona into ayisho uJesu Kristu abafarisi beloko bemtesta bengaqondi hambe kwincwadi yeMathewu incwadi yeMathewu chapter 22 Mofaka Matthew chapter 22 uhambe ungifunela lapha ukuqala from verse 44 or noma uqale from verse 42 gijima incwadi yaMathewu chapter 22 verse 42 hallelujah from verse 42 yes sir wathi nithini ngoKristu na uthi nithini ngoKristu na uyindodana kabani uyindodana kabani uKristu bathi kuye yes sir ekaDavide bathi indodana kaDavide uKristu akithi yes sir wathi kubo yebo pho uDavide ngomoya imayeke Davide angasho ngokwenyama uthi uDavide ngokomoya wabiza kanjani ngokuthi umbiza kanjani noma wambiza kanjani ukuthi ke inkosi ethi inkosi yathi enkosini yami ngokomoya hlala ngakwesokunene sami yize ngibeke izitha zakho phansi kwezinyawo zakho zibe isinamelo sezinyawo zakho yini ingokuba ke uNkulunkulu uthumile indodana uDavide umbonile uJesu Kristu ngokamoya before afike njengoba ebiza ngenkosi yakhe ngokusembonile ukuthi ke inkosi yathi enkosini yami ngokamoya hlala ngakwesokunene sami ngize ngibeke izitha zakho ngaphansi kwezinyawo zakho zibe isinamelo sezinyawo zakho Ezonto le ingakho uDavide ebiza uJesu Kristu ngenkosi ngokamoya kodwa ngokwenyama uyindodana ngokwenyama uyindodana ngokamoya uJesu Kristu umdala noDavide Ezonto le ngokuba nakuAbraham uyasho ukuthi ke ngaphambi kwaAbraham nginguye Hallelujah glory to God izinto ezijulile lezi izinto ezijulile lezi Ezonto le so manje uncwadi esambulo uhambe uncwadi esambulo sesiyoqeda manje sifuna ukuqeda manje isikhathi siyahamba uncwadi esambulo chapter 5 verse 4 hallelujah ngakhala kakhulu ngokuba kungafunywananga namuntu atholakalanga noyedwa ofanele kuyivula le ncwadi abuke kuyo ukuze abuke kuyo omunye wamalunga wayesethi ungakhali bheka inqobili ngonyama yesizwe sakwaJuda impande kabani kaDavide indodana leyo uJesu Kristu le ebonakala ezulwini ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa ukuze ivule incwadi nezimpawu zayo ezikhombisa azogcwalisa isiprofeto ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumi iwundlu kwakumi bani iwundlu ubani uJesu iwundlu uJesu understand wena incwadi yaMahebheru chapter 3 siqedele kuyona hallelujah kwabonakala uJesu uyena kuphela hallelujah ingakho sithi ke woza neBhayibheli lakho thatha iBhayibheli lakho ulivule hallelujah glory to God ulibhale phansi amavesi waqhashanisa ubone ukuthi umoya engcwele uthini hallelujah ungabheki mina hallelujah glory to God ezolona leyo uthini incwadi yaMahebheru incwadi kuMahebheru isahluko sesithathu verse 1 yebo ngakho ke bazalwane abangcwele yes sir enihlanganyele ukubiza kwasezulwini qaphelani umpostoli nompriest omkhulu wesivumo sethu uJesu igama lakhe uJesu yezona leyo igama lakhe uJesu so uma ke sesimchazele yonke lento lesihlukanisela ukuthi uJesu Kristu uyena uzosikhulula ezonweni zethu hambe kwincwadi yeMahebheru chapter 12 or chapter 13 hallelujah amen ngifuna ungifundele verse 9 hallelujah yes sir incwadi kuMahebheru isahluko 13 verse 9 yebo ningadukiswa
izimfundiso ningadukiswa ile imfundiso eziningi ezikhona zamaphasika no Christmas no kuthiwa gcineni isabatha nigcina inwele nigcina ama-Valentine nigcina ama-Heritage Day nigcina ama-human rights nigcina iy'nyanga zabantu besifazane iy'nyanga zabantu besilisa zonke lezo zinto niyazigcina niziprakthiza kuzona lezo nsuku lezo lenza ukhohlakala ngoba khona nokufebe khona nokudakwa khona nazo zonke izinto ezikhona nokuphinga nokwenza iy'nkolo eziphambene nemfundiso kaNkulunkulu konke lokho kufanele nikuyeke ngokuba-ke sibizele emngcweleni sibizele kuphi emngcweleni ningadukiswa izimfundiso ningadukiswa akekho nge-Old Testament akufundiswanga ukuthi sigcine usuku le-human right no uNkulunkulu wenza isivumelwano sokusikwa kwamajwabu no-Abraham uNkulunkulu wenza isivumelwano se-Passover noma se-Pasika noMoses yes Lord ney'nsuku ezazibekiwe zokudla yes Lord amen nemiyalelo uNkulunkulu wenza isivumelwano esisha ngoba lokho kudala kwakuyisithunzi salokho okwakumele kwenziwe okusha okwafika noKristu okuyinto yangempela okuyena wakwazi ukungena kule ndawo le ababengakwazi ukungena kuyona nge-Old Testament wangena ngegazi lakhe lelo gazi alisekho elinye igazi esamele lichitheke lingakho incwadi engcwele ithi ungabulali imhlabelo uNkulunkulu akayifuni imhlabelo akayifuni imhlabelo ukuba nihlaba ngendlela ethandwa yini nenza yonke into ngendlela errong nina nigcina nihlabela amadimoni and not uNkulunkulu uyamcasuka lezo nto leyo so manje ningadukiswa izifundiso eziyinhlobonhlobo ngokuba enye incwadi yaseKolose chapter 2 verse 11 ngiphe khona incwadi yaseKolose 2:11 shesha haleluya gijima baba incwadi yaseKoloso isahluko sesibili yebo verse 11 yebo enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngazandla so mase sisokele uJesu Kristu njengoba wakuvumele isivumelwane noAbraham uNkulunkulu esenzile sokusoka kwejabu manje akusasokwa ijabu sekusokwa inhliziyo ezonto le ukube inhliziyo yakho seyenza iyaka yonke imikhuba engafanele yenza into efuna uNkulunkulu uyayisoka yonke imikhuba yenyama ngokukhumula umzimba wenyama ukhumula umzimba wenyama ngokusoka kukaKristu ngokusoka kwenhliziyo okuKristu nimbelwe kanye naye ngokombhaphathiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo yezo nto leyo amen haleluya incwadi kumaHebheru isahluko 13 yes sir verse 9 yebo ningadukiswa izimfundiso nezingaziwayo imfundiso eziyinhlobonhlobo ekumele siziyeke ezingaziwayo asifunakali zonke lemfundiso ezikhona niziyeke azaziwa yes Lord uNkulunkulu akazazi lezo nto leyo amen ngokuba kuhle ukuba inhliziyo iqiniswe ngomusa kungabi ngokudla abangasizakalanga ngakho abahamba ngakho akukho ukusizakala kulezi zinto lezi ezifundiswayo zenyama amen yes Lord azikho nezodwa izinto zikamoya ezilethela ukuphila ile miyalo lebhaliwe phansi elethwe uKristu ukuze ulethele ukusindiswa ulethele ukuphila kufanele uhambe ngento obhalwe phansi eBhayibhelini eshiwo uKristu nabaprofethi bakhe nabapostoli bakhe bakhuluma izinto zikamoya munye udinga umfundisi onokuqonda izinto zikamoya hayi labantu abalobeza baphambi kwenu bezontshela indaba zikaGrace nokusho uNkulunkulu uzonibusisa ngemali nangemsebenzi nendaba zama-promotion imfaketho yonke lonto ngeke izikufake ezulwini yonke lonto leyo
Yes, Lord. Yayizwa loo nto leyo ngeke ize kufake ezulwini Yes, Lord. kumele ulazi iBhayibheli lakho Amen. ukuze wazi ukuthi ukholelwani yini kumele uyenze ukuze ungene ezulwini Yes, Lord. ngoba ngeke uze ungeniswe ezulwini ukuba nemali Amen. ngeke uze ungeniswe ezulwini ukuthi ke wena unomusa kuphela No, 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 no. kufanele uhambe ngendlela engcwele ingakho kusho sibizelwe emngcwelweni Yes, Lord. kufanele ube ngcwele ube msulwa usoke Yes, inhliziyo Lord. Yes, Lord. uyeke yonke imisebenzi engcolile Amen. wasathini uPetro Hallelujah. Incwadi zenzi isahluko sesibili. yes sir Verse 38. uPetru uPetro wayesethi phendukani. manje ke njengoba nigcwele lamasonto amanga ningafundisi iqiniso kufanele niphume ezonweni Yes, Lord. ngokuba uyasonta uyaphuza uyasonta uyabhema uyasonta uyafeba uyasonta uqamba amanga Phendukani. uyisela phenduka manje Phendukani. ube ngcwele ngokwemsebenzi ube ngcwele ngokuhamba kwakho okukuKristu Yes, Lord. uhambe ngothando likaKristu Phendukani. ngokuba wena uyasonta kodwa nabantu abazondayo Phenduka. phendukani Phenduka. thanda umakhuleko wakho njengoba uzithanda Yes, Lord. Yes, Lord. yayizo loo nto leyo ngokuba wena uyasonta kodwa ufike washada wathi boza Phendukani. wahamba ushada nenye indoda yakhe isaphila Hallelujah. awukusonto wena Amen. udlala umasigcozi ingakho incwadi ithi phendukani ngokuba ke niyazibona ukuthi nizoni Yes, Lord. Amen. wena uthi umfundisi ukupulpit Amen. Amen. kodwa abafazi ababili Yes, Lord. iBhayibheli alivumi loo nto le Amen. Amen. alivumi Ningadukiswa izimfundiso ezizinhlobonhlobo lemfundiso lezi nezingaziwayo. azaziwa uNkulunkulu Yes, Lord. imfundiso zabantu Yes, ezidukisayo Lord. yizona lezi kumele siziyeke Yes, Lord. yingakho sithi phendukani Amen. yilowo nalowo kufanele babhathiswe Egameni likaJesu Kristu. linye igama lokubhabhathiswa uJesu Kristu umuntu abhabhathisiwe egameni likayise egameni lelojana egameni kaMoya akuphelele ubani uyise ubani indodana kaMoya Ingcwele Yes, Lord. uma sawazi lokho then ube sowubuya kuzobhabhathiswa ngale ndlela lekusho ngayo la Amen. ungafafazwa ngamanzi ebusweni Amen. ungaphakanyiswa izandla kuthiwa ke inkosi njengomsindisi No, no, no. kuthiwa bhabhathiswani egameni likaJesu Kristu Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. ngoba uJesu Kristu kuphuma kuyena ukuthi umuntu ongabhabhathisiwe ngeke aze alingene izulu Yes, Lord. kusho uJesu Kristu akuthiwa ngumhlengi Amen. Amen. so sikumele ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu njengoba naye abhabhathiswa uJohane umbhabhathisi ngaphansi kwamanzi Amen. Kusilungele. wasethola isiphiwo sikaMoya Ingcwele nawe uzosithola isiphiwo sikaMoya Ingcwele uma wenza lokho okwenziwa uKristu njengoba Yes, Lord. phendukani Amen. nibhabhathiswe egameni likaJesu Kristu Yes, Lord. kukho ukuthethela kwezono zenu Amen. Khona niyakwamukeliswa uyobe sowuthola isiphiwo sikaMoya Ingcwele isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu Isithembiso ngesenu. nesabantwana Sabantwana benu benu. esabo bonke sabo abakude bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza bonke uNkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni ngesizukulwane esiphambeneyo Hallelujah. zisindiseni Yes, Lord. kulesizukulwane esinemfundiso Yes, Lord. engafunakali Amen. Engaziwayo. zisindiseni Amen. zisindiseni Amen. Amen. amen Bazalwane kucacile kusobala zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo ubufakazi lobu thatha isikhathi uhlolisisa imbhalo nawe ulalele uphethe iBhayibheli uyisindise lisho njalo izwi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga izwi lakho elinamandla wena Moya Ingcwele usulinethisile njengemvula alehlele baba emhlabeni alehlele kuyimpilo zethu zingumhlaba awuvunde baba ulungele izwi lakho lingene kithi lihlabe baba lihlukanise ngoba linamandla okuhlukanisa umkantsha namathambo nomphefumulo nenyama nawo wonke amalunga omzimba baba asibe ubumba ezandleni zakho ngoba umuntu umdalile baba ngomhlabathi asibe ubumba ezandleni zakho wena ube umbumbi usilungise baba thambisa inhliziyo zabo bonke abantu abezwayo izwi lakho beze ekuphendukeni babhabhathiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu ngoba kukho ukuthethelela kwezono zethu wena Moya Ongcwele uyobusuhlala nabo ngoba wena uyisithembiso
wena uyisibani sethu ekumele sihambe ngaso kule ndlela yokukholwa. Siyalibonga izwi lakho elithembekile ngoba wena usithembiso kithina nabantwana bethu kubo bonke baba abakholwayo egameni lakho. Siyalibonga izwi lakho elithembekile. Phila njalo komoya ongcwele egameni leNkosi yethu Jesu Kristu siholwe nguwe wena uyisibani manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi, sibonge nokuthi ubeke indlebe yakho. uNkulunkulu athinte inhliziyo zabantu ngendlela efanele ngokuba konke ngamandla akhe. Namanje ke sithi ke udumo lwaNkulunkulu maliphakanyiswe. Amen. Sibonge kukho konke uNkulunkulu asenzele kona. Sithi ke soshiya imininingwane kulabo abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli nalabo abane sifiso sokubhaphathiswa abaphendukile egameni likaJesu Kristu. So beshiya yonke imininingwane uBright uzoyishiya. Amen. Amen. Sheshisa ke uthathe ipeni mzalwane wami, thatha ipeni ukuze uzobhala inamba na inamba siyayishiya 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Siyatholakala na ku-email address. Bhala phansi email address ukuze unabe kukho konke ofuna ukwazi kahle uthole ukuqonda. Izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com. I-email address izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku-YouTube ukuze uzokwazi ukusharisha, usubscribe, uthumele nakwabanye ilink bezothola intshumayelo babe nokuqonda nakwabanye. Usindise kuze kusindiswe abantu bathandayo nezihlobo zakho. Izwi lenkosi uJesu Kristu iyona ihandle leyo yaku YouTube. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala ke na ku Instagram. Ihandle ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungafollowisha izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi nothando. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.